bathena ngingasezi kini ukuzodlala nawe kube uwe kuphela ozekhaya. Musmina nawe siyashintshisana. Why ufuna ukungiroba manje? Kusho ugogo wami. Mara that is unfair. Why mele senze kanjalo manje? Angithi ugogo wami uthi yena akamthembu malume wakho. Hayibo musaka senzi nix umalume akasishayi masidlala. Ya mara ugogo wami uthi ubukeka akhohlakele angaganga ngeingane. Uganga kanjani ngabantwana ngoba abantwana yibo abagangayo. So mina ngisezi kini baba sengiyamsaba umalume wakho. Musima uzekithi uzekimi awuzanga kumalume wami. Umalume wami naye unabangani bakhe abeza kuye. Ugogo wami uthi ufana nalabo baba ababuka ingane bese babona umfazi enganini.